Unogada wesikole, uBen. Ufuna nje izinto ezimbili. Ukuba yiphoyisa Isibusiso sakhe. nokushada nentombi yakhe. Ngikuzwa kahle isithando sami. Ubhuti wakhe uDetective James unomthetho wodwa. Umfanele yini? Ngikwenze Phumelela. Mina nawe siyakwirida lo. Lungela amahora awu24 ahlaba umxhwele empilweni yabo. Uzona isihlanu kusilibuyisele. Cabanga ukuthi umdlalo lo. Hayi! Sangakwazi vele ukuyishayela ngoba vele ishayeke ngemuva phela. Ngeke usayishayela ke manje. uKevin Hart no-Ice Cube kwi-Ride Along woza sambe kuzoshuba ngesizulu ngomhla ka-22 November ngo-8 p.m. kwi-Movie Room. Thola i-Hollywood Mzansi Style njalo ngomgqibelo ebusuku ngo-8 p.m. Movie Room, moved by movies on DSTV channel 113.